Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa izindlalifa zezulu ukuthi sihlangane ezwini lakhe namhlanje. Siyambonga ngendlela emangalisayo. Sibonga ukuthi siyakwazi ukuxhumana. Usivumele ukuthi sixhumane. Sibonile ukuthi uma yena engasivumeli kuyaphela ukuxhumana. Usuke wacabanga nje ukuthi uma kungenzeka kuphele ukuxhumana ngale ndlela esixhumana ngayo uyokwenza njani? Uzozithola phi lezi inkonzo? Uzozithola phi lezi inkonzo? Seke kwafika engqondweni yakho ukuthi angizisave somewhere. Uma kungenzeka sivalelwe sizokwenza njani? Sizovula ama-branches ey'ndaweni ey'hlukene esinazo. Sizodrive siyokhonza eRichards Bay. Sizokwenza njani? Hayi mina ngiyabuza kodwa akekho engifuna ngiphendule, ningangiphenduli. Ngiyabuza nje ngoba phela kufuneka sizilungiselele ukuthi uma okubi kwenzeka sizokwenza njani. Ngoba kufanele siplane, sibuke phambili, sithandaze. Njengoba-ke wena ungakangeni ku-Telegram, ngiyayibuzela nje. Uma ingavalwa le namba esixhumana ngayo manje, ivalwe nje manje. WhatsApp, uyazi ukuthi inkonzo izongena ku-Telegram, ususele wena. Ngeke ngiyeke phela mina ukushumayela. Uma umphefumulo wami usekhona kule nyama, ngizolishumayela izwi likaNkulunkulu. Uyabona yini ukuthi wena odileyayo ukungena ku-Telegram? Uma kungenzeka nje manje kuthiwa ayisasebenzi le namba, ngizorekhoda mina inkonzo ngifake ku-Telegram. Ngoba phela sisayilungisa nale ndaba ukuthi zingene kwi-website. Ayikakalungi, siyazama. Ngakho-ke ngena, downloada uTelegram. Ungene egroupini, sikhona kodwa ungabhali, ungakhulumi, ungenzi lutho. Ngena nje egroupini, ngiyababona bonke abakhona. Njengoba nawe ubabona, i-open le group, nawe uyababona, nami ngiyababona abakhona. Singeneni-ke kwi-Telegram bafowethu, silungise. Siyambona uSathane akaphumule. uSathane uyasebenza kodwa usebenzela ize ngoba thina ngenkosi yethu uJesu Kristu siyamnqoba. Hayi siyamnqoba kodwa ukhumbule futhi ukuthi khona la izovunyelwa khona. Angithi umphiko uKristu uzodedelwa emhlabeni masehamba ibandla. Zizokwenzeka izinto. Ubonileni ukuthi kulula kangakanani ukuthatha uphawu luka-666? Angazi noma ubonile wena kulezi insuku. Kuthiwa amagrant awasekho, abantu abasahola, abahola impesheni. Ubonileni ukuthi nje uma kungathiwa wonke umuntu ofuna ukuhola impesheni akazothatha uphawu 666, bangakanani abangathi ngcono ngimane ngilambe? Yabona ukuthi impilo yakhe uhulumeni, yabona ukuthi uhulumeni wakontrola. Isisu enye into ngiyakutshela wena. Isisu enye into. uSathane wangena ku-Eva ngokudla, abantu bawele esonweni baxoshwe idini. Esau walahlekelwa ifa lobuzibulo ngokudla. Namhlanje khona bazomukela u-666 ngenxa yokudla, ngenxa yemali yempesheni. Angisho ukuthi singayiholi, ayisona isono. Kodwa khumbula, kuzohamba kufike la uzobanjwa ngayo. Ubonile kulezi insuku ungaholi ukuthi kumbi kanjani? Uyokwenza njani mase kuthiwa njengamanje ufuna ukuhola akaqale ngophawu 666? Hayi asiyeke, bengisaxokuza ingqondo yakho nje. Kodwa ngento possible, ngento kungenzeka yenzeke. Asikhulekeni bazalwane kuba singasali uma ibandla lihlwithwa. Singasali ngoba mase sihambile kuba nzima emhlabeni. Abantu bofisa ukuthi ngabe kuthiwa bazange bazalwe.
kufa kobe kungasekho, abanye bofuna ukuzibulala bayiphonswe emotweni, ishayisa imoto ungaphuma umphefumulo. Balekelana ulaka oluzayo, balekelana ulaka oluzayo. Vuma uJesu Kristu ukuthi uyinkosi, vuma izono zakho, bhabhadiswa ngamanzi nangomoya ukuze ungene embusweni wezulu. Masikhuleke siguqe. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga nangalo lolu suku, siyathobeka. Ngiyacela uNkulunkulu onomusa, egameni lendodana yothando lwakho, yiba kanye nathi kule nkonzo, ukhulume, uzambule kuJesu Kristu inkosi yethu. Ngiyacela uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. uNkulunkulu wethu muhle, uyaphila. Sifunde izwi lenkosi abaseFilippi chapter 2 verse 9 kuya 11. Lumgogodla wethu. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu amagama onke, ukuze kuthi ngegama lenkosi uJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini, abasemhlabeni, nabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu oyise. Nezilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu uyinkosi. Asiqhubeke-ke siye laphaya kwabase-Efesu. Uma ubona uzobona nesihloko i-subtheme sishintshile. Verse 15 bese-Efesu chapter 1. Ngalokho nami sengizwile ngokukholwa ukini enkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. Verse 16. Angiyeke ukubonga ngenxa yenu, nginikhumbule emkhulekweni yami. Verse 17. Ukuze uNkulunkulu wenkosi yethu uJesu Kristu, uyise wenkazimulo, aniphe umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa ekumazini yena. Sigcine sikhuluma ngaleli zwi izolo. Uyise wenkazimulo, uNkulunkulu wenkosi yethu uJesu Kristu, uyise wenkazimulo. uNkulunkulu wethu unguNkulunkulu kaJesu. uNkulunkulu wethu unguNkulunkulu wenkosi yethu uJesu Kristu. Kanti nayo inkosi uJesu Kristu inguNkulunkulu wethu. Sidinga ukuthi sicele asiphe ukuhlakanipha. Lithi-ke lelizwi, unguyise wenkazimulo. Unguyise wenkazimulo. Mawufunda amaHubo 104 verse 1 no verse 2, lithi mbonga uJehova mphefumulo wami, uJehova uNkulunkulu wami mkhulu, wembethe udumo nobukhosi. Ogqoka ukukhanya njengengubo, oweneka izulu njengendwangu. Kuthiwa ngalena uyise wenkazimulo. Uma-ke ewuyise wenkazimulo wenzani? Wembethe udumo, wembethe ubukhosi. Yabona into umuntu mayembethe ngeke umhlukanise naye, uyembethe. Ngikhumbula bekhuluma abanye ngomsebenzi we-traffic cop. Amandla e-traffic cop uma isemgwaqeni akwi-uniform yayo, asengubeni zayo. Makusuka i-traffic cop ngokomsebenzi kodwa ingafakile i-uniform, vele ingene emgwaqeni imise imoto, ngeke ime leyo moto. Kunalokho izothuka icanga ukuthi ufuna ukuyiphanduna imoto, isigebengu. Ngani? Ngoba ayikho i-uniform. So amandla e-traffic cop akuleyo uniform yakhona eyigqokile. Amandla e-traffic cop. Manje-ke sizwa la uNkulunkulu ukuthi wembethe udumo nobukhosi, ugqoka ukukhanya njengengubo. Lezi zinto izona ezimenza abe uNkulunkulu. Lezi zinto izona ezimenza abe uye. Wembethe udumo, udumile uyaziwa.
yonke into ekhona iyamdumisa, idalwe nguyena. Ngingiphatheke kabi uzwa abantu bethi uNkulunkulu ukwazi ukwenza zonke izinto akwazi ukuyidumisa. Ngoma ubuka umhlaba, ubuka izihlahla, ubuka amatshe, uNkulunkulu uyazidumisa ngoba idalwe uyena leyo nto. So ulembethe udumo, wembethe ubukhosi, kukuye ukuba inkosi, ngoba usidalile sonke, wasidalela ukuthi abuse phezu kwethu. Sidalelwe ukumkhonza, sidalelwe ukuthi abuse phezu kwethu. Wena yini ongayenza ibisikwenza inkosi? Yini ongayenza noma yini ongayidala bese yakukhonza wena ube inkosi? Ayikho. So ubukhosi kunjani? Ubembethe imvunulo yakhe, ingubo yakhe, ukuhloba kwakhe, wembethe ubukhosi. Bese lithi uyakugqoka ukukhanya njengengubo. Unguyise wokukhanya, unguyise wenkazimulo. Kumele thina sihambe ekukhanyeni. Uma sihambe ekukhanyeni njengoba yena esekukhanyeni, sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi likaJesu lasihlambulula. Uma uhamba ekukhanyeni uhamba umbethe ingubo yakhe ngoba wembethe ukukhanya. Ugqoka ukukhanya njengengubo. Unguyise wenkazimulo. So bekufanele nathi njengey'ngane zikababa wenkazimulo sibe nenkazimulo. Angithi wena njengengane kababa wakho, ngeke ngichaze kaningi lonto, ugijima igazi kababa wakho emzimbeni wakho. So nathi ngenxa yokuba izingane zikababa wenkazimulo, sinenkazimulo. Ngenxa yokuba izingane zikababa wenkazimulo, sigqoka ukukhanya. Awukwazi ukuthi uthi ngumntwana kaNkulunkulu ungakwembethe ukukhanya. Unezinto ozifihlile emshadweni wakho. Unezinto ozifihlile kubantu ohlezi nabo. Unezinto ozifihlile lapho ukhona, uqolo, lapho usebenza khona. Usho kanjani? Awukwazi ukusho ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu. Umntwana kaNkulunkulu ugqoke ukukhanya njengengubo. Umntwana kaNkulunkulu wembethe udumo nobukhosi, ngoba izinto zikayise lezo. Noma singeke silingane naye, kodwa usinikile. Angithi uma uya laphana kumaHebheru, ngicabanga ukuthi mangaphazama u-12:29, uNkulunkulu wethu ungumlilo oqothulayo. Kodwa uma usufunda kumaHebheru 1:7, lisitshela ngokusobala ukuthi wenza ikhonzi zibe ngamalanga bomlilo. Why sibe ngamalanga bomlilo? Ngoba yena ungumlilo oqothulayo. So thina lento ayiyona siyiyo nathi. Lento ayiyona uJesu siyiyo nathi. uJesu uyindlalifa yezulu, nathi sizindlalifa zezulu uma sihlupheka kanye naye. Konke eyikho inkosi uJesu siyikho. Yingakho lenkosi lithi akakaziwa esiyakuba yikho, kodwa kunye sikwaziyo ukuthi siyoba njengaye. Ngoba siyombona yena njengoba kube njalo, futhi siyoba njengaye. 1 John chapter 3 verse 2 no 3. Inhlanhla engake ukuthi sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu, futhi siyibo. Kodwa bonke abanethemba lokufana naye bayazihlambulula ngoba yena uhlambulukile. Uyazihlambulula nje wena. Ugcine nini ukugeza kumoya? Ugcine nini ukuzihlanza? Zihlanze mntaka baba. Zigeze mntaka baba. Zingcwelise mntaka baba. Ngiyakucela mina. Ngiyakuncenga mina. Zingcwelise uzihlanze. uJesu Kristu inkosi. Uma ungazingcwelisi ungazihlanzi, uzogqoka kanjani amandla? Uzogqoka kanjani ubukhosi? Uzombatha kanjani udumo nobukhosi? Ukukhanya uzokubatha kanjani? Inkazimulo ngeke ihlale kuwe ngoba uyise wenkazimulo. Njengoba uyise wenkazimulo, lokho ayikho usihlephulele nathi. Usinikile ukamoya wakhe, lisho njalo izwi. Uhlala kithi ngomoya ongcwele ngoba usinikile ukamoya wakhe. Kodwa abahamba ngobungcwele yilabo abanomoya wakhe, ababethela inyama esiphambanweni, ababethela iy'nkanuko,
ababethele konke ukungcola, ukuntshontsha, ukweba, ukuthukuthela, ukuhaha, nemizwa yenkanuko nokuphinga kubethelwe esiphambanweni, ngoba nenkosi yethu uJesu uyabethelwa. Ayikho siyikho. Mntakababa, bekuzokusiza ukwembatha njengobaba wakho, ubaba wethu osezulwini. Bekuzokusiza ukugqoka, ukukhanya njengengubo, njengobaba wakho, njengobaba wethu osezulwini. Bekuzosiza ukuthi simkhonze, simbonge, simdumise, singakhohlwa imisebenzi yakhe emihle yomusa. Ngoba uyena yedwa othethelela zonke izifo zethu. Uxolo, yena othethelela zonke izono zethu, alaphe izifo zethu, akhulule ukuphila kwakhe ekubhujisweni, aqhelise ngomusa nangobubele, abesesuthisa ukulangazela kwethu ngokuhle. That is the God we serve. uNkulunkulu esimkhonzayo. Kwangathi uNkulunkulu anganawe, uNkulunkulu angakubusisa, uNkulunkulu akuqinise, uhlale kuJesu ngasuku, uthandaze. Number 1, vuma uJesu. uRoma 10:9. Uvuma izono zakho, uzibhale phansi, cela idate ngikunikeze, ozofona ngalo, uvuma izono zakho ngikukhulekele. Ungene emikhosini ufaste, ufuna ubuso bukaNkulunkulu. uNkulunkulu uzokusiza, uNkulunkulu uzokuzwa. uJesu Kristu uyinkosi. Masikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga kakhulu izwi lakho, siyakudumisa. Akekho njengawe, udumo lonke lukufanele. Busisa lona loyo lalele, ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Subscribe mntakababa, subscribe ku-YouTube, subscribe ku-YouTube, ngiyakucela subscribe khona uzoyithola inkonzo zishisa ziza kuwe. uJesu Kristu uyinkosi. Ubaba uNsibande uyavalelisa. Senithanda nonke.